ami moya ngcwele ngifuna sisho njalo phakamisa isandla sakho lo mhlabelela kungabe umhlabeleli kodwa akuba umthandazo uthi ngiyakwethemba uhlabelele uunderstand bese uyawumina futhi uqubuke phakathi enhlizweni yakho siphakamisa izandla uma ukwazi ukusukuma ume ngenyawo ngiyacela usukume unless mangabe uyaguma phakamisa izandla ngiyamethemba loyo wanikela ngiyakwethemba Jesu ngiyalethemba iwundle lahlatshwe eCalvary angithemba umfundisi omi phambi kwami kodwa ngithembile iwundle uqobo lwami angithembi intshumayelo kodwa ngithemba igazi elachitheke eCalvary shantala baba baboshi yanda lababoshi ethela mushi ngoba uzoba inkinga uma uthemba abantu kodwa awukufunda ukuthemba igazi uqobo lwakho. I trust the blood of Jesus that was kuphakamisa izandla uhlabelele. I trust the Lamb of the living God that was slain in Calvary. Shantala baboshi yanda leila mushi kanti. Lift up your hands and close your eyes. Ngiyamethemba loyo wanikela. Ngiyamethemba ngiyokwethemba izinto ngifuna usho njalo ngiyokwethemba sengingedwa sengisehlane wonke umuntu engijikele kodwa ngiyolethemba iwundlu ngiyomethemba wanikelwa ngiyomethemba wachitha igazi ngenxa yakhe shantayila mushiyanta akuphakamisa izandla ufana mehlo angamkelanga intshumayelo kodwa ngamkela uJesu uqobo lwakhe. Intshumayelo zizongidrive kodwa igazi eligijima phakathi kwemithambo. Hallelujah. We love you, we love you. Oh Jesus. Ngizwile intshumayelo zinamandla kodwa sengifuna ukuthemba wena. Wena thumela abantu ukuthi bezokhuluma nami. Ngifuna ukudlula kunabantu abakhuluma nami. Ubese ngifikelela mina mathupha eCalvary. Phakamisa izandla uPhalamende. Shantayla mushi bala mehlabu khona Jesus. khona mangcwele suphamisa izandla bala mehlo ngiyathanda Jesu thanda Jesu. I love you Lord. Thanda izinto sezingasahambi kahle. I love you mayila mushi antakasi. Hallelujah. We love you Holy Spirit. Moya kaThixo moya wamandla moya weqiniso moya walowavusa uJesu kwabafile siyakuthanda ebusuku siyakuthanda ngayo yonke ingqondo yethu ngayo yonke inhliziyo ngawo wonke umphefumulo nangenyama yethu qobo. We love you Lord, we love you with every beat of our heart. We love you every living thing inside of us. We appreciate you. Siyakuthanda Jesu awahlatshwe eCalvary ngenxa yethu. Oh Jesus. We love you, we love you. Hallelujah. Master Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah.
Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you. I love you. I love you, Jesus. Yatanda Jesu. Yatanda Jesu. Yatanda Jesu. Yatanda Jesu. Yatanda Jesu. Yatanda Jesu. Shatana mama siya.
Izwe liyakuthobela. Wena ihlathi liyakudumisa. Ilwane zasendle ziqubuka ebukhoneni bakho. Ulwandle liyakusukisa. Amatshe ayakudumisa. Hallelujah. Imifula iyakudumisa. Thank you, Lord. Ibongonge zakho. Thank you, Jesus. Ukosi kwabakho. Siyabonga, Baba. Bayethe. Ngegama Idala likaJesu. zezulu ziyakhothama. Ngegama likaJesu. Ebukhoneni bakho. Ngegama Sithi likaJesu. bayethe. Hallelujah. Makhondolo baboshaka. Hallelujah. Rokondolo baboshika. Hallelujah. Mandakara We worship baboshaka. you, we We glorify can you. feel your presence. In Jesus. Makandala baboshaka. We bless your name, Jesus. Mabala ongeko osiyama holy sumbo moya wami ngihlanzeki uwona ungenze ilufu ihlanzeki ihlanze moyeni wami mangibethe qobo lwabuko senginikele nginikele ngoba kuwe phakamisa izandla zakho ihlanze emoyeni wami mangibethe qobo lwabuko senginikele nginikele ake sonke siphakamisa izandla zethu phezulu enkosini izomandla ngizigcobo ngizinkazimulo just lift up your hands mawukhona uhleli phansi ima ngeenyawo zakho phakamisa izandla zakho nje My master, the lover of my soul, my master, my master. Oh, my master, oh my God my master, thank my you Lord we master. worship you Jesus. Oh, Baba, Siobonga, Baba, Siobonga. Hallelujah, hallelujah, lover of my soul. Hallelujah, hallelujah. Cela uvule inhliziyo yakho lift up your hands just forget about yourself open your heart khohlwa inkinga zakho njengamanje lift up your hands siyabonga baba ukhona uyezwakala Hallelujah, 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 hallelujah. we love you Hallelujah. give you the praise Kono yeto waingamfela. bayethe Kono nkosi yeto yamakhosi waingathabathi hloso. bayethe alpha no-omega Abazali bami bayethe siqalo nesiphetho bathabathi hloso. bayethe mafungo ongajini Hallelujah. bayethe nkulunkulu ophilayo bayethe ngonyama yomndeni wakwaJuda bayethe alpha bayethe nkulunkulu wethu ongcwele siyabonga baba wethu onamandla wonke
alikho elinye igama elihle njengelakho. Wena izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Baba siyabonga egameni likaJesu. Just worship him. Open your mouth. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. Open your mouth. Open your mouth. Worship the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Umkhosi mngobakho bayethe dwala lethu, bayethe ngqongqoshe, bayethe dwala lensindiso yethu, bayethe uphakeme wena wethu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. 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 Vula umlomo wakhe, inkosi khona namhlanje. Jesus Christ. Jesus. Jesus. Phakama Baba. Phakama namhlanje. Phakama nantambama. Phakama nakusihlwa. Phakama. Phakama, phakama, phakama. Phakama. Hallelujah. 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 Worship the Lord. Vula umlomo wakho. Tshela ukuthi akekho njengaye. Uye izolo, uye namhlanje, uye naphakade. Alikho igama elihle njengelakho. Akekho omunye njengawe. Akekho omunye ofana nawe. Bayethe. Siyabonga. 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 Hallelujah. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Anointing, anointing, anointing. Anointing, anointing, anointing. Umlilo, umlilo, umlilo. Let your fire, let your fire. Let your fire, let your fire. I release your fire. I release your anointing. Lilo shayo. Yes, wagala msugu. Yes, wagala. Yes, wagala. Yes, wagala. Yes, wagala. Yes, wagala. Bayete. Bayete, bayete. Kichima glelitente lonke. Lilo shayo. Lilo kotulayo. Konyama yomteni kachuta. Shika masaya. Likababa sheke. Shaizana zako. Umtshela ukuthi uphakeme. Umtshela ukuthi akekho njengaye. Umtshela ukuthi ufanelwe ukubongwa. Ufanelwe ukuphunyiswa. Ufanele ukuphakanyiswa. Ufanelwe uphuma lonke egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. Jesus. Jesus. I love you. I love you, Lord. I love you, Jesus. My soul, my master, my king, my master, my father. Hallelujah. My master, my father, my everything. You are my everything. You are my everything. You are my everything. In you we live. In you we breathe. Makamashika. Yanalabashaka. Ranamakoshiate.
yakho nje. Lift up your hands. Hallelujah. Lift up your hands. Abanye ngiyabezwa bayizwa lento bakhala inyembezi. Hallelujah. Uso wakho umsebenzi libajaza igama lakho. Hallelujah. Hallelujah. Awazwa mnandi Jesu. Tell umoya, tell umoya. Oh, ingwele. Yesu wama. Sisho sonke tendeni. Uso wakho fuso. Jesus Christ. Tell umoya, tell umoya. Oigwele pesu waba. Fuso wako, fuso. Umsebe. Ibajaswe. Ngwele Nkosi yamakhosi, ngwele Jehova, ngwele Alpha, ngwele Omega. Siyabonga. Ake sonke simshaya izandla simbonge. Phezu kwamakhanda ethu. Sishaya izandla kakhulu. Shaya izandla kakhulu. Shaya izandla kakhulu. Yes. Yes, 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 yes. Shaya izandla kakhulu. Yes. Shaya izandla kakhulu. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, come on, come on. Shaya izandla and worship the Lord. Shaya izandla kakhulu. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Ufanele udumo. Shaya izandla. Umtshela ukuthi uphakeme, ungwele uphakeme. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Jehovah is your name. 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 Jehovah is your
lakho. Mighty warrior, mighty warrior, great Jehovah, Jesus Christ. Mighty warrior, mighty warrior, great Jesus Christ. Jehovah, mighty warrior, mighty warrior. Hallelujah. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty, great Jesus Christ. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is. Ake shalungulungulizana kakhulu la itendeni. Shayizana kakhulu in Jesus name. Ake shalungulungulizana phezu kwamakhanda ethu. Mighty warrior, our great impact, Jehovah Shammah, Jehovah El Shaddai. Shayizana zakho. Worship the Lord. Jehovah Nis, El Shaddai, Jehovah Roy, the one who was, the one who is, the one who is to come, the lily of the valley, the bright morning star, the rose of Sharon, the lily of the valley. Wayekhona emandulo, umhlaba ungakasekelwa, ukhona kuze kube phakade, kwedlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi akhe, shayizana zakhe, and worship the Lord. Thank you Jesus, thank you Jesus. Libongwa ingolosi, libongwa abantu. Alikho elinye igama elihle njengalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga sithanda somphefumulo wethu, siyabonga amavula akuvaliwe. Babona amandla onke sikunikeza udumo ebusuku egameni likaJesu. Wena wedwa uThixo ngabaqoqa abantu bakho, baqoqela imahala. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, udumo lonke likufanele, nezibongo zonke zingezakho egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga babona amandla onke sikunikeza udumo ebusuku ngoJesu inkosi manje naphakade. Amen. Ake simshayile izandla kakhulu baselwane, simshayile izandla khona phakathi kwethu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you. Ufanelwe ubukhosi yena yedwa owasifela uJesu. Ufanelwe ubukhosi yena yedwa owasifela uJesu. Ufanelwe kana phezulu bo yena yedwa uJesu. Ufanelwe ubukhosi yena yedwa, ubukhosi yena yedwa uJesu. Ufanelwe yena yedwa uJesu. Ufanelwe yena yedwa
Uyabona makhelwane, uJesu ufanele ukudunyiswa. Amshaye ngehug, umbingelele. Shaya ngehug abantu aba-3 aba-5. Jesu ufanelwe. Fanelwe. Hallelujah. Wasifela thina. Bathi makhelwane, uJesu ufanele. Ubukhosi akanithi izandla zenu. Thina noma singahlupheka okomzuzwana, ubusathane eza ukusikhwinya, sibonga ukwazi ukuthuthe, ungumbeli usincusela imihla noma singahlupheka okomzuzwana, nobusathane sibonga ukwazi ukuthuthe, sungumbeli usincusela imihla uJesu ufanelwe. Fanelwe yena yedwa uJesu ufanelwe, ufanelwe yena yedwa uJesu ufanelwe, ufanelwe yena yedwa noma singahlupheka okomzuzwana, awunobusathane eza ukusikhwinya, thina-ke ukwazi ukuthi uJesu ungumbeli, yena usincusela imihla ngemihle. Oh haleluya, sohlabelela sithokoze, haleluya, amen. uJesu ufanelwe ubukhosi yena yedwa. Haleluya, oh haleluya, sohlabele sithokoze, haleluya, uJesu ufanelwe ubukhosi yena yedwa wanqoba. Noma singahlupheka awunobusathane eza ukusikhwinya, sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumbeli, yena usincusela imihla. Haleluya. Akashaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Love the Lord. Asibonga ukwazi ukuthi uJesu ungummeli, msindisi wami, uwongihola, ongamisisa izandla zami, akasoze angithele
msindisi wami wongihola obambisisa izandla zami ongasose ongiphele owangithela owuqalile umsebenzi empilweni yami nobusathane ehlasela iyomephepha awuqalile umsebenzi sonke bo empilweni yami awunobusathane ehlasela umsindisi wami wongihola obambisisa izandla zami ongasose akanithi izandla usathane usenkingeni noma usathane ehlasela ngiyamethembo waseKhalvari khona leli culo bebelihlabelela bathi uma ngikhuqa awungamakhono ngikhuleka baba uyawuzwa awumthandazo awami oh baba omusa somanda uwe wedwa wena into ishoyo uthi amen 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 oh amen oh amen sonke bo amen sonke bo amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hey you mangiku amatholo kinibisa ikalakho uyawuzwa umthandazo awami abasisho sonke bo awumangikuka amatholo ngikhuleka uwe baba uyawuzwa umthandazo ameni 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 ay akashaya uNkulunkulu izandla yabona ngithi mina akashayela inkosi yamakhosi izandla ya omama bakikizo baba bashama khwela intombi linisele shayela uSomandla izandla
Shout hallelujah, shout hallelujah. Shout ayeye matimoni ayeye. What angihlabelele nje namhlanje. Yazi ngithini? There is one thing I know, how everywhere I go. Oh, Jesus Christ has never failed. If I get tired along the way, He give me power to press on. Now Jesus sent me. Yes, never fail. What makhelwane? Wake waphoxwa, wake wadisappointwa njenga nami. God, there is one thing I know. Everywhere I go, Jesus has never failed me. Abantu bayalahlana, abantu bayashiyana, bayahlekisa namhlanje kusasa bakulahle. God, there is one thing I know. Jesus has never failed me. Lalela ngitshele, namhlanje bakushayela izandla, kusasa bakwenza nothing. Namhlanje wathi umuhle, kusasa bathi awuyilutho. God, there is one thing I know. Jesus has never failed me. There is one thing, there is one thing I know. Everywhere Jesus Christ. Ngasindiswa, ngiyasindiswa, ngiyosindiswa. Ngiyamthanda uJesu wakhulula umoya wami. Ake nishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Amen. Jesus. Yazi isikhathi siyahlupha kodwa ngidedela amandla. Kodwa ngidedela ibhomu yomlilo lapha. Bekukhona umuntu onengculaza, khona amandla amphilisayo njengamanje ngapha. Bekukhona umuntu onengculaza ngapha, khona amandla amphilisayo. Liphi elinye igama la swangalo haliko halikwe elinye igama elikache Shall uNkulunkulu izandla sihlale phansi. Nkosi yami. Othandaza mina of God. Baba wethu namandla Nkosi Jesu, uNkulunkulu engcwele umuhle uyakhazimula wena. uNkulunkulu ophambi kwendaba zonke, uNkulunkulu wayekhona amanduku amabili. Sibonga ukuhlangana le ndawo uNkulunkulu engcwele nawe ntana bakweze kuwe.
kube lo nalo ozophuma Nkosi uJesu athi impela ngiyamukela Nkosi uJesu uthi wena Nkosi Jesu uphile ukuwa nokuphila kwethu empilweni zesihlaze emusinhlizweni zethu sadumisa sinika wena igama sakuhlabeni sakudumisa ngomnyaka sayidumisa uNkulunkulu engcwele babehla njengoNkulunkulu bekule ndawo nazi imphefumulo isize kuwe uNkulunkulu engcwele izofuna wena Thixo namandla awusize nalowo nhliziyo uvule lingenizwe uthi umuntu ahamba ehlulwe yizwi lakho uNkulunkulu khuluma kaJaqana namhlanje ngezwi lakho sakuhlabe sakudumise thehla njengoNkulunkulu uzibona kaseNkulunkulu wethu engcwele vele njengoThixo egameni kaJesu masiphat amen. Thank you, Jesus. Let's give God a hands of praise once again. Amen. Oh, thank you, Akwithobo khulu siyabingelela abefundisi, ama-elder, ama-bishop, omama befundisi. Ake sibashale izandla kwelihle igama likaJesu. Amen. Ukuba umfundisi wakho bewuzokikiza ume ngenyawo ushaya izandla manje ngoba kuyena umfundisi wakho cela shala abafundisi izandla egameni likaJesu. Come on bazalwane. Amen. Sibingelela umama, sibingelela intombi, sibingelela insizwa, sibingelela uSunday school, abobaba bonke abangcwele egameni likaJesu. Amen. Ukhona othi ngiyaqala ukufika namhlanje. Othi ngiyaqala nje ukufika mhlawumbe itende selivalwa. Mhlawumbe itende selivalwa othi ngiyaqala ukufika. Mhlawumbe asazi noma kwenzakalani Nkosi yami. Ake nibashale izandla, we love you. Amen. Angithi namthanda umduba bazalwane. Ngifuna athi kusinikeza nje only 2 items. Amen. Before simnikeze lensizwa le enhle esizoshada ibe izalwa namhlanje. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Tuntulwa Happy birthday. to you. Ake nimculele. Tuntulwa. Tuntulwane. Happy birthday. Hey, Tuntulwane. Yep, yep. Tuntulwane. Yep, yep. Tuntulwane. Alright bazalwane, umuntu mayizalwa uthengelwa ikhekhe. Silidle, silisike silidle. Amen. So ngiyacela Nkosi yami nimzame ngekhekhe elihle abogqoke nesuti akajwayele ugqoka isuti kodwa namhlanje ugqoke isuti. Ake nimzame ngezandla enkulu. Amen. Amen. How old are you now? How old are you now? Una 35 now. Oh, he's one older than last year. Usho njalo bazalwane. Ake nimshale izandla. Amen. Praise the Lord. Oh. Before ngithathele umthuba bazalwane. Ngiyangithanda ukuthi sichase into yabazalwane. Ngiyacela ukuthi bonke abantu aba-odile la kubaba uMazibuko, aba-ode amasudu, aba-ode ingubo zokugqoka, uyacela ukuthi babonane naye. Ayibonge inkosi. Nalo mfethu uyithenge kuyena, lesudu uyithenge kuyena. Amen. And kune BNB bazalwane kade sihleli kuyona. Eyabazalwane basindisiwe bayakholwa. Ngiyangithanda ukuthi thina njengabazalwane imali zethu sispende kubazalwane. Singayispendi kubantu abangakholwa. Amen. Le BNB kade sihleli kuyona ngicela ukuthi mhlawumbe mawufuna ukuyophumula, ufuna ukuyoyipholela kahle or mhlawumbe unezihlobo eqhamuka from Joburg, Cape Town, whatever, ungayisi kwenye indawo around la Maritzburg, uziyise kule BNB. Cela nje mawunepeni nephepha ubhale lama numbers ngegama lika Jesu. It's a nice BNB bazalwane, ipholile, yinhle, it's beautiful. Kade sihleli kuyona i-team yonke God's arm. It's a polar BNB. Wengane ama numbers uzothola umama wakhona uKhosi Mthethwa. Khosi Mthethwa. Ama numbers akhe it's 083 299 7176. Cell phone number 083 299 7176. Telephone number landline 033 344 3346. The code 033 344 3346. Cell phone number Khosi Mthethwa uma wakhona 083 299 7176.
It's a Paula BNB, a Black Ridge Peter Marisburg KZN. Amen. Nisabhala. Paula BNB, telephone number landline 033 344 3346. 033 344 3346. Ngabe umuntu ongaya ngesikoleni kuphela ongasangizwanga manje. Cell phone number 083 299 7176. Siyacela abazalwane nibasupport abazalwane. Ayibonga inkosi. Lokho enikwenze kuthina nikwenze nakwabanye abayofika kule ndawo yaseDayis. Ayibonga inkosi. Ake shaya izandla kuleyo ndawo. Praise the Lord. Ake sidedele umuntu athi kusibusisa kancane. Ayeye mntu ayeye. Where are you my brother? Oh, ake nimshaya izandla bekade selundi bazalwane. Ayo performa khona.